nabandawonye intolo nomthabela wephunga lenja leyo nkulumo uselapho nje baningi abantu abake bethi siyafana naye kusho ukuthi sengimthelele ngalento yobuhle kodwa ngale umkhaba ke kusho ukuthi uhambe eyithola nje lokala ahamba khona nama ngazi ukuthi imkhaba itholakala kanjani ngoba akakaze ngawuthola kodwa ngiyaye ngifisa ukuthi kaza usindi umkhaba uzosichazela usazochaza baba umtolo ngicabanga ukuthi njengamanje unganaba ngathatha lithuba unabe mthabela ungamvumela yena umtolo anabe asitshele ukuthi uzalwapi ukhula kanjani before abe umculi ngoba ngizwile ithini indaba ukuthi ungumculi akasithatha sibeke lapha ebufanene emnganeni ukuthi ukhula kanjani umtolo kusho ukuthi nje ake silibeke silibuze nje ngendlela eformal ngabe ubani umtolo uzosuka athi umtolo yimi sevala phela ikamera sovala ikamera buye sejulukile eseshawe iqembu njengaleyo ndoda cha umtolo 1 lo abantu asebemazi nje lapha nalapha ngoba abantu bayamazi lapha nalapha abanye bathula ngathi abambona umzwenkosi uClement ke elesikole ningabe senengibiza ngoClement ke ngoba ngikhona esikoleni ungumuzi maselinqamulela untombela isibongo okusho ukuthi ekhaya kukhona la eDande enkosini uSithole ikhuphuke ke lento yomculo ke ukusho ukuthi mangibuka iqhamuka lapha kwaMseleku yize noma namhlanje ngizokuveza lokho ngoba bengilonga ikhayitha ikhaya komame lilapha kwaMseleku lento yomculo ke ngiyibuka ukuthi iqhamuka khona ihambe izizofika ke ngoba uma ngibheka emndenini wakithi kwaNtombela egazini kumina akekho oke wasebenza ngomculo noma oke wasebenza ngomlomo kodwa mangibheka ngapha esayidini lasekhaya komame eMaselekwini bakhona kakhulu omalume kanjalo nobani izi yafika kusho ukuthi umuntu mayekhula ke bekunalento yokuthi makuvunywa ingoma nje endlini ngibe umuntu othanda kulamazwi amancane santombazane ngigcine sekuthiwa mfana sondela ngapha sengiphathwa nje endaweni nempahla zogqoka zayingakavumi ke ngaleso sikhathi kwakusekhona amateke okwakuthiwa ogiyana sizobolekwa wona ke sifake wona ke sihlungahlungelwe sijatshulelwe nje ukuthi ngizofika ngishaye lendlela ngibekwe la iduzane kube khona ngishaye uqala shaye esibili ngibe iautomatic ngibuya ngishaye lesibili ashayele kanti izokhuphuka ke njalo lento ethi umuntu sekhulile egcine selwelinge sabaculayo gcina sesifika lesi sipho somculo sagcina sesifika kanjalo ke ngoba emculweni ngizothi uyisipho kumina ngoba akekho umfana wami umuzo ngathi ngake ngamgidela hayi ngabe mhlambe udlubhu ngoba cha akekho ngengagida naye akekho futhi wakwangifundisa ukubhala ingoma njengoba ngiyibhala nje ngiyibhalela mina ingoma ngenhlanhlaka ngiyibhala phansi ngoba mangiyibhale phansi ngiyangengiza sibhaleka la emqondweni kumina ngiyabonga ithuba manje mana uthi wona ukazi ugide kumuntu siyababona abaculi nje manje abadumile baqale emaqenjini baqale ngaphansi kwabanye abaculi siyababona abaculi singameshina kuze kuse konke encane baqale bagida nje lapha komjikelo namjikelo waqala kumgqumeni so yinto nje ekhona leyo so wena ungena kanjani emculweni ufika kanjani ekutheni usufuna ukucula manje njengoba engekho umuntu obeseduze umculo futhi ubani lo wadubukela kuwe kusho ukuthi ukufika kwesipho somculo sifike nje kumina safika lo sengikhuthaza abaculi ngizothi abantu nje ebengathi bengibadlala kakhulu noma ngeke ngisho ukuthi bengibukela kubona ukuthi kuze kufike esiphiweni somculo ngoba ngiculi njengaba ngiactive futhi njengabo kodwa bengibuka kakhulu mangibuka lapha kumgqumeni nomtshengiseni bese ngibuka uThokozani Langa nomfoko kaMolo ngapha lo mdlalo wabo nje ngithenge lo ngenhlanhla ke besishela thina siphatha amaguzu sigcina ukuthi ke into ebingigqugquzela kakhulu ama backings abo uthi mayiculwe ingoma ngesikhathi idlala ngiyabheka nami ngapha into ezinjalo ngagcina nje kukhona leyo nto egcina isize ngikhuthaza ingivuselela uma ngifika ke emculweni ngonyaka ka 2009 ngifica uma7 insizwe ngasekho ke Nkosi yami emhlabeni umfoko kaMbhele wakwashaya enye ingoma eyayithi kaze wayithatha phi inyanga yakho uMangobe esuthe ufike ekhaya wawuxova umndeni
ngezwa ziphele ingoma engangifike nazo e-studio ngaleso sikhathi oba uyiwa izongidlalela isiginci